Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Ngiyacela ukuthi uma umusha ungene kwi-comment yethu yokuqala lapha nawe ingane zakwethu. Sizokushela i-link izokuthatha ikubeke ke lapha nawe ingane zakwethu kulokhu esizokhuluma ngakho namhlanje. Sikuphathele amaciko akhiphile ke lapha nawe ingane zakwethu. I-album yabo isinenyanga lapha iphumile wengane zakwethu. Umzuvele lapha imbongi yebhayibheli wengane zakwethu kune-album yakhe emnandi lapha nawe ingane zakwethu. Insizwa ke lena wengane zakwethu eshaya umaskandi onenkosi phakathi ke lapha nawe ingane zakwethu obuye ube nenkondlo futhi lapha nawe ingane zakwethu. Uma ufisa ukuthi uxhumane nabo ke lapha nawe ingane zakwethu ukuthi bazokunandisela emcimbini yabathola ke lapha ku Facebook umuzuvele imbongi yebhayibheli na ku Twitter umuzuvele imbongi yebhayibheli na ku wonke ama-platform na ku YouTube wengane zakwethu na ku TikTok. Ngiyacela ukuthi ubuye ke lapha nawe ingane zakwethu kwi-comment section ngizwe ukuthi kuthini okwakho ukuphawula. Mawusungenile kwi-comment yethu yokuqala ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela ucinzele subscribe cinzele nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masipost i-video entsha. Angihlele mina